Siami, Yelele Sisweno, Yelele Silomo, Telulele Saswilomo, Yelele Siami, Yelele Sisweno, Yelele Silomo, Ngiyanibingelela idolo sikamdala. Umsa wenkosi uphezi kwabayesabayo kulena kwalabaphansi. Lolu dumo kuyobo lukamdali kuphela kuzo zonke idala zakhe ezimisabayo umdali. Lapha ngithi bantu ababa ake ngifake-ke imithi kamdali. 15 medicinal plants people have used for generations. Ngithi-ke ukuthi ngenza ngesela kubibe emnyama. 12 backyard weeds stronger than antibiotics, and you nansi-ke eyokugcina. Mzansi react to white people who are becoming sangomas. Bebengobani bona ukuthi banga-reacta entweni yendalo ngokukamdali. Idlozi liyindalo. Who the hell do they think they are? Le mithi lema beyesibhedlela bejova amaphilisi beyoteta maternity basebenzisa yiphi imithi? Ayithi abelungu indlela abayiprocesse ngayo. Ubonile medicinal plants. Uthi ngithini? Khona lena enye nje futhi izibhalwe ukuthi awuthi ngithi kuyifunda God's antibiotic. Uthini? Ingani umuya eBhayibhelini uyathola uJehova efundisa uMosi imithi. Not ukuthi ngithi uJehova umdali ngiyaphela uNkulunkulu wamashasa akaba umdali. Kodwa bayakhombisa lapho efundisa khona uMosi umuthi isigaba isibonyo sikaJehova. Funda iBhayibheli lakho ulazi. Uphume kwi-ignorance ukuthi umuthi into yamaqaba abantu abangafundile. Mina ngifundile impela ngiyakuvuma lokho futhi angiyinyezi. Kodwa ngifundile ngesimoya. Futhi nemfundo okuhlukile. Only amabhuku awakabhalwa ngaloko engifunda ngakho. Ukube nje nesikhathi sokubhala bengiyolibhala ngithi ngathi uqeda ibhuku nilifaka bese kuthi awu usufundile ke usufunde ngaba phansi ngamadlozi nendalo. Hayi kahle nini bo.
lokufunda ngathi anikwazi uthi uma usoba uthisha ufunde leyo yinto mina ngokwami ngimillwright I'm accredited kugesi but ngeke ithi hayi ngoba nakho manje sengazo voltage no resistance nama amperes sengcona ngilo ngiyimi isidalwa sikamdali angazi ke labantu bangafunda bese beyibona ukuthi hayi cha laba abanye abasesizidalwa zikamdali ngoba nakho abafundanga iBhayibheli lento ngayifunda 2 times ngiqala verse 1 ngize ngiyoyiqeda 2 times ngahamba ngashisa entabeni yasezivuno ngabonga kumdala ankosi ngakuthuka uma ngalandela lencwadi kunokukhonza inhlambi enkulu nazo zonke nithi umdala uyazala nithi khona abaxoxa nomdali umbhedo loyo umbhedo nami nikhuluma ngamazulu angekho la nehogo engekho lehogo izobamba nina ngoba isengqondweni zenu niyanibona umuntu uyebuya efe kade thanda indlu yakhe noma imoto yakhe ezopokela into yakhe nizopokela lezi hogo zenu nizofike niyithole nina nisho le hogo zenu nithe ake nibheke nama-NASA files nibheke ngisazi bathi bani James telescope lena abayithumela emoyeni angisazi ukuthi yini igama layo nibone ukuthi hey nina man hey le ncwadi za-Abraham zama-Abrahamic religions ezinigulisile oqala nje akekho umuntu oholi uyedwa ongcweleni uthembekile umdali kuphela ongaziwa umuntu kulena kulapha phansi bonke labeni lonithi holiness blessed man of God hey nina manga nisho ikhohlakali nje ukuthi anikwazi ukubhula nina njengoba ningakwazi ukubhula nibabone labantu bakhohlakale kangakanani khohlakale ngale incwadi nihluleka nokubhula nibone le incwadi ukuthi zinemkhohlakalo khona manje ngakade ngitshela ake nifunde uJehova ebhulwa isangoma hey nina manga yazi abantu abangenamoya weqiniso yini nizimpumputhi nje nizimpumputhi nje niyakhohlwa ukuthi zonke idalwe ezikamdala azikho idalwe ezikaJehova la azikho futhi idalwe uJesu la ukuqambela uYoshua ben Yosef amanga kuseyinkohlakalo kusena le uthi wafela izono zakho inkohlakalo ephindiwe inkohlakalo in the superlative degree yamangaza nje khona manje uYoshua ben Yosef angikhulumi lutho ngokukhula kwakhe koKishmeya esePersia kodwa yes yingakho-ke namhlanje abantwana bengasakwazi ukuphuma nemfundamo emhlophe ngoba baba bafele emanyaleni yilama-religions ayevele zokriplisha izindaba zikamoya into engiyiphikayo ukuthi sithi African spirituality no imoya amadlozi awazo zonke izidalwa zikamdali akusiwa se-Africa kuphela yize ngivuma ukuthi inzala bantu the cradle of the people or human beings ise-Africa but indalo ingekamdali ukuthi zonke idala zikamdali ziyavuka in actual fact ake ngiyeke legama livuka ngoba igama lifike nale incwadi ezingcolile zidlulele embili ziyembili zibe amadlozi kwelaba phansi nina ke lithi ziyavuka bovuka ngosuku labafila udodi ke lo udodi 15 seconds umuntu efile spirit sakhe sisiphumela kwibody yakhe uyaqala beyidlozi yabona ignorance le thathana amakhamera ningene naseyibhedlela nasema-mortuaries nibone ukuthi mafaka amakhamera kwenze kanjani niyekele ukuhema niyahema nidukisa abantu niyafana nalabelungini bagxekayo babengazi lutho yabona laba abathwasa abayizangoma namhlanje bayazi bangcono kunani kakhulu bayazi ngelaba phansi ukuthi kukhona idlozi nami ngeke ngithi aqala nini kusho ukuthi kubantu bokuqala mabefa basebeba amadlozi kubantu abami ngokucabanga kwami nobudomu bami
hayi nina senifika nithi nje idemon anazi nedemon ukuthi yini niyademonizisa nje nomoya ongcwele nangcwelezisisa nje angisazi ngoba nosatani babiza ukuthi bayini-ke khona manje nazi kahle mabhayibheli amadala bengo St Paul, St Mark, St Luca, St John base beyakushintshana manje sebengafaka ukuthi osanta bamaRoma. You don't even understand ukuthi kuze kufike ekutheni umuntu abizwe ngosanta kusukaphi. You don't even understand. Yes, bengizochaza abanye bayakwazi anihambe nibuza amaRoma ukuthi yini benediction yomuntu ofileyo yini canonization yomuntu ofileyo akusamadlozi lawo nihambe niyofunda nalo Abraham wenu owatholakala eHadesi engalele enoLazarus nesiceli hayi yes no just I want to lo weni eBhayibhelini wabona abantu aba more than 500 kwasayena wabona uMosi no-Eliya akazi nifunda kanjani ukuthi niyayikhukhumeza futhi iyaphela le religion yenu ngithandana ngathandi izophela ngoba kwabona belungu bayayibona lento manje ngoba bayababona abaphansi sebeyazi ukuthi abaphansi bakhona yize oyise babe baphoqa nabo ukuthi bamukele leyinkolo ingane zabo sizazi nibonile iwinka akanibheki iwinka eBritain ukuthi iwinka kanjani kangakanani bhala nje lapho nithi winka WICCA winka dala bengibazi ngalezi zinto manje ubheke kwakuthi lo nyaka njengoba nginifakela o-Ekna case ake ngithi kunifakela nangomunye umuntu wala eSouth Africa ukuthi azange bayi-upload incwadi yakhe uyifunele le ncwadi ake ngithi ukuyifuna-ke bese-ke ngimtshela-ke la ngikhuluma ngencwadi kaMike ubaba wakhe wayefundile wayengasinjengami wayewummeli sikhuluma-ke ngabantu abafundile. Mike lost his life in a motor accident gives a revealing account of his transition and integration into life in the spirit. You can also find more details on books.google.com and goodreads.com. Ukuthi manje lencwadi akazange bayi-upload ngabe i-uploadiwe ngabe ngintshela negama layo kodwa njengoba nifundile ke senginifundile lokhu kulula kini nizokuthola ngoba laba iveza bathi Heaven's Gift manje umuntu uvula la ku YouTube Heaven's Gifts uthola amaculo awutholi leli bhuku lika Mike kungcono ungathola lona ufunde lona mhlambe khona kuzokuqhaqheka enqondweni ubone ukuthi hayi cha amanga nje lento lamabhayibheli ingakho ngivele ngithi incwadi engcolile lezi angihlupha nje zincwadi ezingcolile angifundile impela kodwa ngiyakubona ukuthi inkohlakalo nje le ngakho ke njoba lo ngifundisa ukuthi umona awufuneki nakubalaphi bendabuko ningalaleli abantu abangasizi zangoma abanomona nje kuba bona bazi ukuthi idlozi fanele banike izinhlanhla lezi intando yabo yiko begcina bewathakatha amadlozi uthola umuntu usethatha amadlozi omndeni sekhona abagulayo emndenini angikhulumi ke inzwabethi ngikhuluma mina esikolweni ngagula khumbule thina sasifunda ibantu education standard 8 ngiyobhala sasithi uJC amagama ayehamba encwadini ahambe njengesibungu bese ngiyakhohlwa ukuthi ngiyabhala ku-exam ngize ngithintwe i-invigilator ngize ngiqede ngiphase i-invigilator yayisihlala ingada ngithe uma ngifike eFriday bebona ukuthi hawu cha uphasile yeze kukubi kunjalo hayi-ke lapha esehambe enye indlela makhala iwashi eklasini ngicela ukuthi abakhiphe amawashi ngoba amawashi encenciza la ikhanda kimi ngiloyiwe ngaze ngasizwa inyanga yakamika emzimkhulu eyayingene ezibeni iphume phansi ezizibeni ayikaze yafica imizi ezibeni kwakhiwe
Ngoba namanga abakhona kubalaphi bendabuko bakutshela ukuthi elwandle kunemizi phansi ovele ubone lona akakaze angene elwandle. Phansi emigedeni bakutshela ukuthi ufica kukhona imizi kukuthi nokuthi uvele ubone ukuthi hayi uhubu lapha ejaneke lolu mhlawumbe lixoxa ngephupho lalo, not physically ukuthi ungene phansi ezizibeni, not physically ukuthi ngene phansi olwandle. Nibaqaphele nalaba lapha bendabuko abasha banamanga mani. Umuzwa umuntu ekhuluma ukuthi ayi cha uyabona-ke nje amanga. Lokhu ngikusho ngoba mina phansi enkongolwane eVryheid lapho angena khona uKhondla kwaVuthela yabhebhezela fana nomlilo, angene nesikhuni esivuthayo aphume nesikhuni esivuthayo, umwelase ongaweli ngezibuko owela ngezihlangelo zomfula, andlala icansi alapho uhlanya ehlezi phezu kwamanzi ecansini. Hayi lama fake engwezayo. Ungahamba neVryheid kwaMazibuko Coronation nifike nibuze nje manje senilapho umzwa kwaMazibuko bazonithatha bazibona ukhombisa nje iziziba zikaKhondlo. Akekho umuntu lapho musuke ko-coronation kongena etsheni abangazazi kuze kuthiwe wangena etsheni ngoba babethi wayengena etsheni uMazibuko. Baningi abanye babe ugogo wami wayengena Jobskei bamazi abase-Alexandria ajike ahamba yongena olwandle. Anyway ngikhulumile ngoba ngiriphithe into eyodwa ngami nizwile. Ngisho ukuthi-ke yekani umona nithola umuntu angasisangoma akazi lutho akazofunda ngisho ulayini owodwa ngezangoma. Hayi izangoma zithwaselani abelungu akufanele ngoba nabo basinika wabo. Usho ukhuluma isingisi, usho ugqoke ingubo zabelungu, usho ufake iwashi labelungu, usho uphethe iselfoni yabelungu. Never mind ukuthi uyayithenga but usherisha nabo ngokuthenga. Nami ngitshala iy'pinashi, mangidayisa iy'pinashi ngisherisha nabo abantu ukuthi bayithenge. Kanti kufunekani bakithi? Angithi bona bafike nebhizinisi usho ufuna ukuba nemali, kanti imali ifike nobani bakithi? Ufuna ukuba nemoto, ufuna ukuba nomzi omuhle. Bakithi angazi yini angavele afake isidwaba, aqale phansi afake isidwaba ahambe ngocetshwayo. Phela uma usuhamba ngey'nyawo sikwazi ukuthi sithi ushaya ngocetshwayo, adadlazeke ngocetshwayo. Uyayifuna into zabo belungu, ufaka ama-perfume, yazi ugeza ngensipho. Yini ungaveli ukuyeke ngoba ubona ukuthi abashikelishi ngawo. I-Scramble of Africa ngena kuso usifunde, even i-slavery esenziwa ama-Europeans ngena kuso usithole. Even ama-Arab asenza islavery kubantu, nabantu abamnyama abanye benza islavery kwabanye abantu abamnyama bakubo. Kusho ukuthi i-corruption nje ikithina bantu, thina human beings, we must stop i-corruption. Kumanje siyathwala la eSouth Africa, baze baphume bosilandelile abantu bathwale ngaphandle. Yini singabizi spade a spade ukuthi uma ucorrupt ucorrupt. Akunendaba ukuthi wesifazane ngowesilisa, as long uyisidala sikamdala esicorrupt yacorrupt ubekwe kuyiposition bakuvotela abantu bathi bahole ujike untshontshe imali yabo. Yini lokho? Kusho ama-Africans hayi alright. I-Africa ibolile injenje, abaphathi bayatshontsha. Ungitsheli kwamgama uGabe baqeda benaleyo nkosikazi yakhe. Yile nto enzeka la eSouth Africa. Ama-billionaires, vula ubona ama-10 top billionaires wase-South Africa. Khona noJulius Maleme lapho ukuthi benzeka kanjani babe nemali engaka. I-corruption ayina color, ayina race, inomona. Your house is burning on fire with hatred, greed, and ignorance. Khona manje ubuza ukuthi umuntu ufuna uba yile next president. Isn't that greed? Manje sathi umthole ukuthi abe president okulandelayo usiyaqala manje usizosukela uYoshua Ben Joseph. Usiyoqambela nje uYoshua manga ukuthi uYoshua utheni wathini kuwo, because baningi abaqambela uYoshua manga. Abanye khona manje bayiveze bethi
bangama enigmas of Jesus Christ. Kwakukhona kudala naseRome babeyibiza ukuthi the vicars of Jesus Christ. Abanye bathi were protecting the holiness. Sikhathele laba bantu namanga babo. Lama religion udodi. Yeah, bangibopha of course bangifaka under house arrest, but it doesn't mean anything. Wafika ubamadimo wathi freedom of speech, freedom of religion. Baphuma ke lo house arrest ngoba ngiqala ukusho ukuthi lezi ncwadi zingcolile, zadukisa obaba, bafele emanyaleni, namhlanje abasesiyo amadlozi amahle, sebe amadimoni wokholo. Anyway, nizwile bantwana bakababa, kukumuntu kuyikhethela, nginikhombisile ama-psychics abhula adlula abangoma bethu kude nalaba prophet bethu bamanga, akwazi ukukhipha ngisho abantu abafile, akhiphe ney'dumbu. Laba bangayikhipha kanjani iy'dumbu ngoba yibona ababulala abantu bathwale ngabo? Uzolikhipha kanjani? Isipoko asikwazi ukubhula idlozi ngoba siyabona ukuthi sizobanjwa. Angeke ukuthi uthwele ucabanga ukuthi ungabhula amadlozi amahle. No, lokho othwele ngako kuyabona kusabe kona ukuthi yabona-ke lapha sizobanjwa. Uzokhohlisa laba nabo asebaduma amadlozi abo bawabiza ngokuthi amadimoni. Not umuntu onedlozi elihle. Ukuhesha ukuthi uthi angazi ngizobeka nje ngithini ngesigisi ekhaya. Ukuhesha, ukusmela ufar away ukuthi wenzani. Futhi uthi kama ufika kwakho umfice engasafuni lutho ngawe. Ngikhumbule inyanga eyayifika la kuhlangana khona imfolo zemhlophe nemnyama. Yathi ifika sangana shiya lezo khwama zakho lapha. Yasho ayicha. Hayi soto ukhona. Saxoxa ke naye sahleka ke. Hayi sengikhuluma naye ngathi okay ngena ngoba ngifuna ukuthi ulimane nekhama zakho. Hey, yakhipha izilwane eziningi ayinazo esebenza ngazo, not ilwane ephilayo phela. Uyazi basebenzisa amafutha namathambo nezikhumba. Ngathi yiloko kwenzeka ukuthi kuvimbe isangene. Wahleka wathi hayi wayemdala ke nami ngisomfana. Athi hayi ngufisela impumelelo. Angaze ngivinje umzini womuntu njengoba wenzile wena. Akungasho ukuthi ukuqala. Ungathatha wenzeni ngisuke ngikubuka nje lokhu umthangathi uthwele ngikubuka nje uthwele uzofube isipoko. Angazi kangaki kwenzeka lo. Anyway, angayitusi mina ngitusa bangoma. Ngithi bangoma yekana umona. Phansi ngomona ngomhobholo. Izangoma ogobela lekelele abantu abangena amadlozi wabo ngoba phela umuntu uthwasiswa lidlozi lakhe, hayi ukuthi uthwasiswa ugobela. Awu cha, ngabe leyo gobela uthwele phela nje. Ugobela uyakulekelela ukuthi uphumelele kule jeni yakho yentwasa. Empeleni uthwasiswa amadlozi wakho. Base beyakushintsha-ke labo gobela abangaphambili ngoba ogobela khona base bethi babobiza amadlozi wabo. Sengizolibizela idlozi lakho kwalakugobela. Alithwasisanga mina, lathwasisa ukugobela. Yabona ezinye izinto phambaniswe nabadala akade bengaphambi kwethu. Asikho isidingo sokuthi ubize amadlozi akulo muzi wawuthwasa kuwo. Sekufanele ukuthi manje usubiza o-Abraham noJesu. Hayi udodi phela lo. Mina ngithwasiswa ngawo umuntu-ke. Bonke bahluleke. Abanye-ke nje njengoba bumzaca bavile basho cha lo asisangoma njengathi. Bakhona abakusho lokho. Kwakhona-ke laba abajaha amapeni. Bathi hayi woza bangithatha abafowethu bangisakhona. Ngithe mase ngibabamba ngibatshela amanyala abo kwase kubabuhlungu. Ngase ngiyaxoshwa emzini wabo. Hayi akahambe. Kuningi ngihlangane nako kuzangoma kuzinyanga. Kuningi kakhulu. Ngaphela isikhathi manje ngizokhuluma lezo zinto. Hayi ukuthi ngababami. Abanye kube bathandaza ezayona athi uthi ubeka izandla kimi ngivele ngimblokhe kahle. Wena athi wenza ukuthi nokuthi ungcolile. Ungacabanga ukuthi uzobeka izandla la kimi. Ngisho uFaro wayekhulekela abantu.
kugcwala abantu ngathi kusemngcwabeni noma kusemshadweni, fika amabhasi kufika ama-truck, hamba ngathi kahle baba, musizongitshela ngoJesu wena unamadlozi ofata awu-10 usebenza nawo. Hayi, wabonga wathi ngikhuluma iqiniso, wayengibiza ngokuthi umfundisi wakaZulu, nalokho wayengibizelani ngalokho, bese ethi ngicela sibambane singalahlani. Wena yikho into engazonda ngoba wayekhuluma iqiniso, ngimtshela iqiniso neqiniso lokuthi kahle akekho uJesu labo, abofata abawu-10 osebenza nabo. Kukhona abantu engahlangana nabo benamadlozi wamandiya, kufike bewakubo angazi wamandiya bese ngena ngapha. Talking about myself, okuningi kufundiswa amadlozi wakwethu, wasekhabo mama, amasistela, abofata. Yini into wrong lapho? Ngabiza ukuthi ama-surrogates. Yini into wrong lapho? Nina-ke ngabiza ukuthi ama-Holy Spirits. Hayi man, kulungile abantu ababa. Lokhu kuvusa iy'ngane ezisazothwasa nale mithi le. Ningenani abantwana kuma-podcast, uvila busizi muntu. Nizingenele miningi imithi ozoyithola lapha ko-India, ko-China, ukwazi ukulapha abantu. Uyithola nje la ku-YouTube, ufunde. Emthini akusho ukuthi siyoloku ukhotha iy'nsizi ey'fakwe ama-parts wey'lwane nawabantu. Angeke uziwazi umuthi lapha. Ngena ku-podcast njengoba ngeke nganifakela nale, ufunde ngemithi, imthithi, hayi into efakwa amafutha namathambo. Lapho sengokunye into ezingedla lezi zingedla ngathi wasayipoka, ungiyekele ngezingedla, ngiyakwazi lokho. Anyway, kulungile abantu ababa, nina mathwasa ngenani ku-YouTube, fundani imithi, ni-order amabhuku, abelungu bayibhalile nangesilungu. Kuba buhlungu uma uthi isilungu awusazi, kodwa ekhayeni bakhona wazi isilungu, njengolo mfana ke ngingamnika incwadi ubeyazi isazi isilungu enemithi more than 600. Ngathi ngizwela ubabakhe, ngimbone esefakile bakithi ubuhlali nani ubabakhe zizwana kakhulu naye. Ngathi hayi abofika ekhaya ngimnikeze ngempela, ngamnika wayephotocopy wayibuyisa futhi. Ngathi mfana wami, yonke into uyayifunda, ungalokuthi ugobela uthe so right ukufundisa ugobela ku-right maku-right, kodwa wena eda ngoba ufundile uyakwazi ukufunda isiNgisi, uyazi ukugobela abaningi abasazi isiNgisi. Nina nifundile mase nibuye ema-university nino-grade 10. Hayi naniyekani ukuvila lapho-ke ngiyalihlaba kanina amathwasa, senizokulokhu nijuwisha la, nidla ngejuwishi yamabhayi nobuhlalu, nizangoma ey'nkulu, kodwa nikwazi ukufunda umuthi. Hayi, ngikubiza ngokuthi ubuvila lobo. Ngenani ku-YouTube, downloadani iy'ncwadi, nifundeni lapha abantu. Niyeka lo nofaka ngaso sonke isikhathi isimoya, cishe ngama-limited isebenzisayo. Ukwenza lokhu ngeqosa amagoga kufuna ukuyibala ngoba manje uthathe kufundeni abathakathayo. Anyway, kulungile abantu ababa, niphume ebuthatheni, ningagayi amadliso, ningadle gayi ichitho. La angisigayi ngenxa elikamdala. Idliso isichitho ubuthakathi lobo. Uzona abanye nasedrobheni idayisa idliso langaphansi nedliso laphezulu, udayisa izichitho. Lama-foreigners kade ngiyongenela nawo la edayisa khona edrobheni lakithi, akhohlakele. Akaze ngakhoda ngisho insizi yawo. Singiyongena ngiyopopela ukuthi banani lapha, yini bangalapha emazweni akubo ngoba kugcwele iy'nhlanya nje ko-Nigeria. Usizi limulodwa kulamazwe wangaphandle. Niyezwa bempompoloza ama-politicians wakhona, awabebhekane ney'ndaba zabantu abahluphekile emazweni wabo. Ngiyabonga wey'dala zikaMdali, umsankosi phezu kwabayisabayo kulinda ngolabaphansi, lo dumo kuyobona kaMdali kuphela kulinda ngolabaphansi. Ngiyabonga abantwana bababa.